Sanibona ingane zawethu. Le video le ngibhekise kuphakela umthakathi. Uphakela umthakathi. Indoda omZulu. Mfana kithi bengithi uhlakaniphile. And bengithi smart. Yasho ukuthi awubhadlanga la. Number 1 izwe liyahamba. Number 2 abantu bakithi bahluphekile bantulile. Number 3 ngazi ukuthi nje umuntu okhona ukuhlaza isizulu. Phela umuntu okhona ukuhlaza isizulu, umuntu okhonayo ukubona ngale. Umuntu okhonayo ukuhlala phansi ajule. Kuyasho ukuthi ukuyiphathe right lapho ku-IFP ngoba la awukho. Vele i-IFP yabantu abangekho la. But abanye abantu be-IFP abakhona la, abakhona nabahlakaniphile bawuvotela umkhonto. Bawuvotelile umkhonto. Ogxaba labo commission bawuvotela. Why ngithi wena la awuphilile kahle? Iphuzu lami lokuqala lithi uthi uZuma why angawushintshanga umthetho mangesikhathi upresident. Uyabona ukuthi la udomdom. Number 1 uZuma angeke uZuma ashintshe umthetho engenayo 2/3 majority. The only person who is allowed to change the constitution is someone on a 2/3 majority. Lo sabu kumqondo uThabo Mbeki owayene 2/3 majority wanqaba ukudistributor ama-ARVs, wanqaba ukushintsha umthetho, wasakhela umthetho ukuthi abafana balala nebodwa. That's what he did. Wathi ingane ayingashawe esikoleni. Into ayikhona i-2/3 yakhe wayisebenzisa for lokho. Go and check it for yourself, but uyavilapha anyway because ngaba ubhedanga la TikTok if kungukuthi awuvilapha ukucheck. Number 2, uZuma akakwazi ukutshintsha umthetho engenayo 2/3 majority. Uthi mawungena 2/3 majority ungene ngentando yeningi. Into eyenzakalayo uthi usathi ngifuna ukuthi uphakele umthakathi bamakhelini double story liphakame lithi comrade wonder lithi ngekukhonakala ibudget ekuthila yiwo. Kodwa mawune 2/3 majority uyasayina uthi ngicela ukuthi kusuke ithimbele ukuthi lihambele ukwakhela uphakela umthakathi double story uthi ahlale yena nomndeni wakhe. I-2/3 majority isho ukuthi akekho ozokuphikisa in anything that you say. It's non-negotiable. So uZuma kangena ngaleyo nto leyo. That is why ngithi wena la awukho. Number 1 okunye nokunye ngifuna ukukutshela khona. Nina nabohlabisa nithengisile nabo ngizwe umchulo. Nithengisile nifuna ukutshelwa. Ingane zakithi zizontula ngale IFPA. But siyabonga kubantu be-IFP who ended up ngoba ngeke nibhayize nonke ku-IFP. Kusele nina phakela umthakathi. Ngibhlungu nje ngani, ngibhlungu kakhulu. Le video ifike kuwe ikukhombisa ukuthi udomdom kangakanani. Buza labantu ozobuka nabo le video ukuthi umuntu othola i-2/3 majority unalo na ilungelo lokushintsha ongenayo i-2/3 majority ongene ngentando yeningi. Unayo na ilungelo lokuthi ashintshe. Uyayisuggest upresident uma ungena 2/3 majority ngicela ukuthi sishintshe umthetho. Bangena abanye bathi abacontrolwa belungu ubeze bathi hayi ngekukhonakala ingene iDA ngoba isuka ikhona ithi ngekukhonakala because lo constitution iserve abantu abamhlophe. So wena in other words wena phakela umthakathi njengomuntu omnyama and njengomZulu uthi constitution i-right iserve abelungu. Hayi thina manje phakela umthakathi bathela abelungu kuzokhishwa iNSFAS bese ingane zakithi ziyofuna iloan le ezobe inenzalo. Phakela umthakathi izwe lethu liyahamba wena uzokhuluma umbhedo nabo ngizwe umchulo uphiwe malini yeningazo phakela umthakathi ningazo yenina asibo ngizwe thina ngizokhuluma umbhedo la maningazi ukuthi nithini nakho nje nizinikeza upremium ngo-18%. Sheme angumjivazi wendoda umfoko amakholwa ahleba. Insizwa kithi okokuqala mina bokunginake ngeke ungithole mina ngihlambalaza indoda ngiyisukela nje ngihlambalaza ngingazi lutho ngayo. Uyabona umuntu engeke ngikhulume ngaye ngisuke ngimazi. Okwesibili lemfundo nina nikhoshe ngayo njengamanje anginaso isizathu bafo sokuyichaza kuwena mina awukho umsebenzi engifuna kuwena. Uyabona ukuthi ngizohambe ngiyichaza ukuthi ngifunde kangakanani ngenzani anginaso leso sizathu sokwenza lokho. Yabo. Okwesithathu ngokwenhlonipho nje mfowethu yobufana
kuyinto embi kakhulu ukuthi uthi kumuntu akanangqondo. Kuyinto embi engazange akhulume nawe direct. Kuyinto embi. Kodwa ngisafuna nje ukuthi ngoba engathi ubudoda bami uyabeya. Yabo. Ngifuna mina mfowethu ukuthi sikhombisizwe ukuthi noma insizwa ngathiwa iphambana kanjani ngamagama kodwa into ziyakwazi ukuyilungisa. Ngifuna ukuprovela wena ngikufundise njengoba uyitshela ukuthi uthi kufanele ngoba isiZulu ngiyasazi ngihlaziya isiZulu hayi isiZulu ngiyasazi bafu ngisazi ngaphezulu koprofessor wangakini. IsiZulu ngiyasazi ngisazi ngaphezulu kwakho. Uyabona njengoba uthi mina nginangqondo ungangazi. Ngizela izingane ngiwubaba weingane. Uthi anginangqondo. Mina ngubona lapho wena ukuthi isiZulu awusazi. Kodwa ke mfowethu asenze kube kufishane. Uyazi mfowethu ngifuna mina ukuprovela iSouth Africa ukuthi asikho isidingo sokuxabana phakathi kwabantu beIFP neMK. Ngisho esincane kodwa amaqiniso afuneka ukuthi akhulumeke. Singathathi ngothando, singathathi ngokweseka abantu bese sigcina singasasho into eyiqiniso. Mina mawulandela ama video yeke into eMK leni bangela igwebu. Uzonaka ukuthi even abaholi bami mina ngiba na indlela yokusho izinto mazingekho right. Kodwa ke mina ngeke ungithole mina ngikhuluma ku social media ngabaholi bami. Abaholi ngihamba mina ngiyohlala nabo phansi ngibatshela ukuthi lokho akukuhle lokho akukuhle lokho akukuhle. So asenze kanje emkhaya wami. Mina ngiyavolunteer mina ngiyavolunteer. Kusukela namhlanje njengoba namhlanje izu17 kuze kushaye umhla ka23 kuJune. Ngiyavolunteer noma ngabe ukuphi nezwe. Ngizoza kuwena sizohlala phansi. Ngizochazela wena ukuthi mina ngiyini ngazini ngifunde kangakanani ngoba uyafuna ukwazi ngeke ngikuhlambalaze mina la enkundleni zokuxhumana. Noma ngabe ukuphi sikwenze kube live ukuze ungesaba ukuthi mhlambe khona into embe engizoyenza kuwe. Sikwenze kube live kwazizwe lonke nje ukuthi mina namhlanje ngizobona wena endaweni ethile. Uma kufuthi ucabanga ukuthi khona ukube engahle ngikwenze kuwe ngoba phela la ku social media nifike nikhulume niphinde nibe novalo futhi. Ungasho ipolice station eseduzane ngakini uhambe uye police station ngaphakathi mina ngiyokufica ngaphakathi epolice station. Ukukukhombisa nje mfowethu ukuthi ubudoda kahle hlebe uhamba ibanga elingakanani. Size sizohlala phansi sixoxe ngoba inamba zami zikhona la ku social media. Azifihliwe. Inamba yango 2004 iyona lela ku social media. Cause angiyiphili impilo eziningi mina bafu. So ke okunye ngifuna ukucela kini nabantu bomkhonto ningabi namawala kuningi ningakwazi. Uyabona nalokho enithi niyakwazi anikwazi. Thina sikhuluma lokho kusuke kuzolekelela izwe ukuthi izwe lephambili. Sikhuluma lokho kusuke kuzolekelela umuntu ohluphekayo phansi emakhaya. Ubowabuka ama video ambafu mina ngimele insizwe exakekile ngimele abantu basemakhaya ngimele abantu futhi abazamayo. So ungabi namawala ngendaba yeMK. Awuyazi MK. iMK yintsha kuwe njengoba nje ukhuluma yintsha iMK ayindala. So kungaba kuhle ukuthi thina njengensizwa eziphansi la emazingeni aphansi sinyathele kahle singasheshisi kakhulu sisheshisele into eningayazi kahle. Niyabona nje kulezi inkulumo usuyikhulumile mina sengikwazile ukubona ukuthi ulwazi lwakho lufishane ezintweni ezenzeka ezweni. Uyabona lokho ko2/3 majority na yonke lento ishoyo iANC kuzanywe kaningi bafu ukukhipha uZuma eParliament behluleka abantu ukumkhipha. So ukube kuthiwa ngalesa sikhathi efika wayefuna ukulungisa lokho ayefuna ukulungisa wayengakulungisa kodwa sedlule lapha silungise lokho kwethu. Ngicela mina ukuzohlala nawe phansi ngoba leya la ku social media ngesiyiqede ngoba ngisho futhi angiyena umuntu mfethu mina owenza izinto ezimbi kubantu. Uma ucabanga ukuthi mhlawumbe kuza kuwe khona okube engakwenza kuwe ngiyocela ukuthi mina usho ukuthi yipi police station eseduzane even if ungatshela uma station lapho kuleyo police station ukuthi ngizohlangana nophakela umthakathi ngizodriver mina ngisuka la kwaNongoma ngize kuwena. Sizohlala phansi sobabili bayeke bonke laba bantu abathumayo ukuthi abalethe ivideo kimi ekubeni kune number zami la ku social media ngoba ngeke siye ndawo mfowethu uma thina sizosebenza ngendaba yokufuna ukuthi kubuka abantu uma senza izinto. Leyo kufunda iyekeni khona omunye nje khona la kule post yakho comment ukuthi indaba yokungasiqedi isikole iyahlupha. Awu ngiyakudabukela ngane yakwethu ngiyakudabukela ukungazi. Uyabona makuthiwa ukungazi nanokuthi ke iningi labantu bala ku social media banesikhathi. Mina anginaso isikhathi esiningi bafowethu. Yingakho mangifika ngenza ivideo ende ngoba anginaso isikhathi esiningi ngiyaphanda
ngibhizi ngikhulisa izingane zami ngiyabona nje nginomsebenzi mningana phela obaluleke kimi nasemndenini wami noma wena ungahlala ungazi ayikho inkinga ngoba kukuthinta indawo vele uyabo so asehlisona umoya insizwa ukuthi ngiyaphinda ngiyagcizelela yehlisana amawala ngoba njengoba nikhala ngokuthi izwe lidayisiwe nje ningahle nivuke kusasa izwe lifana neZimbabwe ningazi kodwa ngoba nilandela izinto eningayiqondi kahle ukuthi kwenziwani uyabo so ke ngicela sehlisa umoya thina wena insizwa yakithi inamba yami ikhona la ku profile ngikusho lokhu wonke umuntu okuyi comment section yakho uzoyibona lento engishoyo abukho ubube ngibuqondile ngifuna nje sihlangane ungibheke emehlweni ungitshela ukuthi anginangqondo bese ngikuchazela mina ukuthi yami ingqondo ingakanani senze singayenzi lento yokusongelana uyabona lento yokusongelana hayi nginike ilocation singakwenzi ngicela mina senze ulive oshoyo ukuthi mina ngiza kuwe ngalolu suku kuphi nendawo noma ngabe kuphi ngizofika mina mfethu so angifuni mina ukuthi silokhu senza lezi zinto zemidlalo zeingane zala ku social media because kubi ukuvela uqonda indoda endala nje uthi ayinangqondo mina ngaze ngisho ukuthi anginangqondo so ke ukulungisana masizinsizwa kuyinto enhle kabi silungisane nje uma ngabe ngonile ngihoxisa amagama kuwe nawe mawonile uhoxisa amagama hayi indaba ukuthi sizolokhu sinwebana la ku social media ayisebenzi leyo nto la ngisebenzi kanjalo mina sidalo sami nje ngisebenzi kanjalo so asikulungise khaya wami lokhu asikulungise mfowethu ngiyakuzwa ukukhuluma isiZulu ngakhona la kwaZulu Natal hayi mina mfowethu oqala umuntu ophilayo kweyami inhliziyo umuntu wakwaZulu Natal abanye bafowethu siyalekelelana nje ngoba nabo banezinto ezibalekile ngakubo kodwa umuntu wala kwaZulu Natal ngicophelela kakhulu ukuthi ngithini kuyena ayizonto inkaba ibambe ikhona University of Msizwa la dankie